Ngiyakuva ngiyathetha. Waletha nini ke amalobolo ekhaya? Akhuleka babe, ungasabi ngizokulobola. Akhuleka. Anti kwane. Babe. Ayicini ifoni yomuntu. Usihlala la. Pa, relax, angeke emotini yami. Kuleka ngizoba. Hayi, buya ngitsangana topic. Hayi, ngizomqalela. Ukhuluma ngani? Umsebenzi. Basimama, uyabona ngikuzoda amathuba omsebenzi awekho kulezi izinto. Ya ne. Yingakho nje sefuna ube isangoma. Right. Baba, awuvele ube isangoma nje phela. Meqala uyothwasa kuqala. Kanti nami kulula kabi ube isangoma. Yabo uma isangoma uzona nabantu. Kulula kabi lo muntu ubahlela ngoba usuwazi zonke inkinga zakho. Angiqondi nako uyiqonda lento oyithethayo. Yabona lento engane. Sikhuluma straight. Ntombi yomXhosa. Hawu, kanti ungizwile? Ya ngizwile. Nali ingane. Ngine sengikhuluma nje ngayo straight. Ya, sethi uyona umXhosa. Ayisho senkingeni ke. Manje imali. Hlezi umXhosa nje wena. Ya, hlezi umXhosa indaba. Cha. Imali. Manje iba umXhosa Monday to Friday. Hawu, kanje nawe nakho. UmZulu Monday to Friday. Hayi. Lento ayifani. Buka la. Ngithi ambona umlungu. Shop. Kodwa bakhona abazokhuluma isizulu. Bese uba umXhosa unebala lomuntu omnyama kodwa ukhuluma isiXhosa. Hayi, kontera. Kodini manje namafidodo umZulu Monday to Friday. Hayi, konke wrong la.